Uyithatha le jacket le? Mfethu. Ngivuze sengivuza nami izolo ukuthi ekabani lenizo ndoda. Ngibona thina ne ibani drivers card. Oh lento le. Ayikade ngitoshe phansi mfethu, kathi mangithi nje ukubuka le flatboard drive ngathi shothi order baba ama-flats angazi. Kunjani sizwa kithi? Ngiyaphila foba. Udliwa yini la? Shuthi la mfethu ngikhule wena mfethu shuthi nje angiqaliqalele. Yeah. Ngu-Angile Ngwakanyathi shuthi ngizalelwe eNdwedwe. Yeah. Ngakhula khona eNdwedwe. When I was 5 years awulashoni oledi lami engizalayo. Yeah. Shuthi ngakhula wona mfethu ngathatha omunye umuntu umalume ngathi umalume yabo wakaMsomi yabo. Yeah, Nomdali. Unomdali ngoba nayo uNomdali enengane yomfana ekubanzi yabo. Le ngane yakhe yomfana ingangami kade ehlala eGoli yabo. Yeah. Abona ukuthi hayi angithathe shuthi akhulume netime yakhe kube into elula angithathe yonke into uzongi-afford yonke into izongenzeka yabo. Shuthi la lo baba wathenga inja komunye umuzi sivele sindalo baba veleke oyiphisi ofuyile nje izinja amadowo ama-pitbull amabhanzi shuthi wathenga inja komunye umuzi ekuthiwa kaHlongo. Yeah. Hayi kade thenga le nja le i-Rottweiler wale izinja lezi elebisile eyiqundu wayithengisa indala yabo. Shuthi la ngiyiphakela-ke izinja ziwu-36 lezi nja sesizonke yabo. Ngiyiphakele mase ngiqala ukuthi kudlule i-hour. Yeah. Yabo uma kudlule i-hour mase ngiqoqa lezitsha ngiyifakele amanzi ukuthi ziphuze sehlise. Shuthi lezi nja lezi wena mfethu ngiyifica isilela ngitshetha isilela isiqedile vele. Ngathi ngisithatha nje isitsha webavaya wenathi mayahlala. Yathi mayahlala nje ngabe sangidedela ngaze ngabe izigaba box sekumemeza phakathi. Bakutshela ngempela ngoba ungathi umemeza emlonyeni wayo. Ngimemeza phakathi emlonyeni wayo nje hayibo boxa. Iyangidedela lapho bese ngaduma bafu ngaduma. Ngitshela ukuthi ngahamba esibhedlela le 7 days wakhona komjovo yabo. Yeah bafo ukulimala kwami nje la abanye ke ngibuke babona ngilimala kanje bathi hayi mhlambe ngakenqa noma kanti ke nje two box ngiyangila kanje. Manje iziphi inyathelo zasathola ubox emveni kokuba ubox phela mfethu waba nebhadi yazi kwaze kuba ngathi angazi imina ngenze ngamabomu ngoba wavele wakhula waqothuka kwazaca wafa. Serious babona nje awumdlisanga nje ushefu kuyakusona. Lutho mfethu ngalapho kalutho. Yeah, no mfowethu izobusa uthe ukusikhela phezulu ukuthi umfoka bani. Mfowethu lolu uhlelo How I Ended Up in Drugs okuyingozi engaphansi kwesitebele iMPTV1 siyasilanda nje abafowethu abaseyidakamizweni abasuke bethu silandisa nje kabanzi ukuthi bakhule kanjani bakhulelaphi isimo besinjani inhlalo umphakathi ube umfundo onjani ube njani esikoleni ziqala nezinto ezikubhema ogwayi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu azagcina ngempela engesona isilwane aphuma egcikene ekhaya ahamba ayolala emgaqweni alale koplastic alale phansi kwama-bridge abeka impilo yakhe engcupheni ungena kanjani kohunga lokho sikwenza malungana nokuzama ukuqwashisa umphakathi since sineyingane sikhathazeke kakhulu futhi ingane iziphi izinto okumele ziyigade kodwa lokho siyasikwenza umuntu esebenzisa impilo yakhe ngokusixoxela ama-ups and downs ake abhekana nawo ngokuba seyidakamizweni bangaphinda usibuyisele emuva ukhule kanjani umfokabani ufunde phi amabanga aphansi ufunda nobani umfundo onjani because kunenkolelo yokuthi most yabantu abaseyidakamizweni abantu abanento abayiphathisiwe ngabuhlakaniphile noma khona ikhono ayenalo lalingamenza umuntu kusasa kodwa ligcina seliphelela emgaqweni yingakho siyasibuza ukuthi ubukade umuntu onjani sifuna ukucalculate ukuthi ngabe lomlilo usha ngapi yeah mfowethu okusho ukuthi wona mfowethu ngiyithena ngincane nje imnjalo njengoba ngisathaza ukuthi thathwa yilo baba umsomi uprincipal wakhe naye uyafundisa abantu nje abayimini esho ukuthi manje inkinga lo baba lo ayinduku bafu ukashaya intwana yakhe ukhale mina ngisekelele ngingashaywa ngiyekela ngempela bafu wathi singadlala kukhale mina ngisekelele ngingashawa mina ngisho ukuthi
ube nesibhaqo Benesibhaco esibi kabakuba ndoda. Mhlambe nami sothi ngishayile iflop yabo. Mhlambe inkomo ziqashulile zayodla umbila wakabani. Uthothi ngiyangena ngiyayibona inswazi na mhlambe zu13. Zo Mulberry zibekiwe zingilindile 13 inswazi. Mfethu uyokushaya ziyoze phele zonke lesitswazi. Uvuka mdala. Yabo. Shuthi wena mfethu ngishaya iflop yokugcina ke yangenzanga ukuthi ngize ngicine endapha ngisemgwaqweni. Yabo sengiqala ukubhema ugwayi bafu. Yeah. Yabona abantu baqala ukubhema ugwayi nje ngivele ngikhohlwe i20 eshethini. Eshethini Lesikole. uqala kanjani wona ugwayi usuzuthenga i20 nje? Ugwayi futhi ngiqala kanjani la sesifunda high school phela ngithi siqala ukubona bona. Sesifunda high school la siyathathana namagenge sesiqala ukubhema nogwayi. Ukuthi ngase ngubhema serious. Yabo lento kushaya 2 i-Craven A uqeda ishiye kanjalo uyibuyisele phakathi e20. Kwakuyinto kanjalo ke bafu yabo. Shuthi wena mfethu ngithi mangithi shuthi mangifika ke ngifika nje unembongolo unenkomo namankonyane nezimbuzi yabo. Mangibuya esikoleni lapha ngenze sure ukuthi ngibuya ngiqaqe imbongolo ngiyiphuzisa mfethu nje yabo. Kanti wena mfethu lo baba ngelinye ilanga njengoba ngikhohliwe le20 ngivele ngihambe. Mangihamba ngikhumbule sekingale sengikene ngisho ngithi akungamada ngaphela ke into. Kanti before wadesha umfana wakhe emshayela ukuthi shuthi kwafonela esikoleni sakhe kwathi usene 2 days engafiki. Lo mfana befunda kulezi izikole ke wona mfethu lezi ezikhokhayo yabo lezo sothi kokwa o14,000 ischool fees sakhona yabo. Mina uthola ukuthi ngifundela lezi izikole nje lezi zasemakhaya uthola ukuthi ngisho ukhokhile kuyafana ngisho ungakhokhanga kufana yabo. Shuthi wena malume ngibuye ngelinye ilanga ngithi hayi njengoba ngikhohlwe lo gwayi lo ngibe umuntu wena mfethu obuyele emuva. Ngithi mangibuyele emuva ngimbone seklaza ngisho ngithi buye mhlawumbe sekubonile lo gwayi. Uyazi ngavele ngangayidonsisa ngaqoka igipe zo4. Ngimncane njalo mhlawumbe I was 14 15 on that time. Ngaqoka igipe zo4 amabhuluko 4 ngahamba ngangicashela ipoint yabo. Shuthi ngifike ngicasheke la point ngicashe kuze kugcine kwenzakala iphutha lokuthi uyazi mase emgwaqweni umfana ukhula nabafana nigcina nishova nihlaba yabo. Kodwa kona mfethu ngendlela enganginenhlanhla ngayo shuthi bengihamba nabantu abakhruti kunami ngobani shuthi bebona indlela engenza ngayo ngoba bengenenye inhlanhla mina malume bengenenye inhlanhla embi kakhulu yabo. Shuthi mfethu kugcine kwenzakala iphutha lokuthi ke ngigcine ngiboshwa. Mangigcina ngiboshwa wasefike manje umzali aphume phela ngithi ngi-under age umzali phela aphume ngikhombe back ke manje endwedwe manje sengihamba nabo kwabaseshe manje ngathi ngifike ekhaya mfethu bakhala mina eMbezi bakhala mina eMbezi kwathi akukho la singakubhekanga khona sesikubheka emoshwali sakubheka sesicishe sesengqoba umuntu wrong yabo saphuma sesikhala nabo abaseshe ngiyakutshela kwemfethu saphuma sesikhala nabo abaseshe sesibuyele emuva noma sesisokeka ngendlela kwenzeka ngayo mfethu kwavele kwayisililo mfethu kwangathi ngiyakutshela bro kwavele kwayisililo ungasazi mfethu kwangathi mfethu kanjalo shuthi ngelinye ilanga ngibuya ke wena mfethu before lokho eshuthi ngiyabuka ngizoqaqa imbongolo uphuzi inembongolo unamathole unenkomo yasengwa yabo. Yeah. Shuthi wena mfethu ngifike ngiqaqe imbongolo mangiyafica imbongolo ikhiphe intambo emqaleni yabo. Mase ngikhipha insimbi mase ngifaka intambo la yabo. Kanti uma ngifaka intambo la angizange nginake bafu ivele enye imbongolo ngithi ngiyayikhipha insimbi ivele ingene la bafu ayivele ihambe nami kakhulu imbongolo. Ngihamba nami imbongolo mhlawumbe ihamba nami ibanga nangokusuka la mhlawumbe uya lapha nje ngihamba ngesiso emeveni bafu. Yazi yathi mayifika emakrosini omgwaqo khona inkabi yenkomo ekadlamini avela afika egaxela futhi enkabini yenkomo yabo. Manje inkabi yenkomo isisho ukungiqeda imbongolo nayo iyangidonsa la kanti ngenhlanhla leyo bafo izwe mfethu ngedlozi kunentaba inhlangakazi ayakhuphuka amakhosana yabo. Imbongolo njengoba idonsa isivale esenta yomgwaqo yabo. Nje ivale esenta yomgwaqo sengikhale kwashizi bafo sengikhale kwashizi angazi ukuthi yini amanazaretha eyathi awehle abuke ukuthi kwenzakalani. Hayi manje lethe amanazaretha
hayibo nangu ufana imbongo liyadonsa inkabi isho kumqeda yiwe mfowethu yazi ngasinda kanjalo ngasho ngathi wenkosi yami ushembe khona kahle futhi ngabe nje mina igina zaletha leli loqina ngoba ayibo useve umphefumulo wami ayikabili mfowethu yabo shuthi ke ubaba omkhulu wami wena mfowethu wayeyinyanga umkhulu Ben yabo mase kuthi wena mfowethu ubaba wami lo oshone last year yena ebe uArchbishop yena eChibini kule sonto ekuthiwa lamathu ebe umthandaze lapha kulelo sonto ke mfowethu eshuthi ke ngiphume ke shuthi ngithatha umuntu anti wami ke kuthi uLungile la eMlazi hayi mawuphuma kumanje anti udadewabo kababa emva kokuba usuphuma kuboshweni emva kokuba sengiphuma kuboshweni hayi ngikhethiseke la kuthiwa ngikhethane ukuthi ngiqhubeke nesikole noma kwathiwa futhi ayikho into ezoloyikhetha bheke esikoleni yabo manje kuthiwa bheke esikoleni ayikho into esengayifunda kwafo usuwazi amajele usuwazi nokuphakama usubona impatha usubona yonke into ayibona enjalo hayi kuba ngisaphumelele esikoleni ngoba manje kwase kungathi mina upastor kungathi manje isikole sami yabo serious mfethu serious webafo kwase kungathi manje isikole esami ngendlela ekwase kwenzeka ngayo yabo shuthi lana wena mfethu ngisho uthisha bakhona shuthi lesikole esikanjalo mfethu ekhaya ikuphezulu ekhaya wehliwa moya kulesi sikole yabo lesikole sisemakhaya nje yabo ngoba esangasekhaya ngifica umunye umfana ekuthiwa Andile lo mfana lo uhlala isitezi kubo yabo futhi mfana lo kunezibhamu nje kubo mfethu unomphatha isibhamu yabo eqagula mayephethe eqagula lo mfana uthola ukuthi umagazini kumina mawukuthi iqagula lekumina umagazini uyena besenza kanjalo lento ngoba besibona ukuthi akuzole imali abantu yabo futhi kanti lo mfana ngelinye ilanga kuzovela axabaye nomfana futhi yabo sekukhala insimbi ebreak thina class teacher usamhaka classini yabo lo mfana vele ngibone ngamfana esebuya fast umfana useyabuya lo mfana wasebala fast kanje yabo lo mfana hayi angabe sachaza iphambili mina ngiyomakela ayabe contact baba ummema ubona umfana esebridge njengoba ebridge nami ngivele ngijame kwamina umqondo kwelisi ukuthi hayibo angimlandele lo mfana yazi ngathi ngimlandele ngezwe kusho ukuthi yabona bekusho ukuthi ingane ziyabhuza ziya ngala mina mfana ngiye khona ngiyobona phela ukuthi kwenzani uMabizo mangithi ngiyafika hayi uMabizo shuthi njengani umshwebile noma umsubsile yini yabo sekufika nomunye othisha ekuthiwa ujalike weshaya isipinki kakhulu isipinki kakhulu sithi wasesithatha ke lesibhamu misithatha lesibhamu shuthi kubiza iveni sigoqeka kanjalo ke esikoleni mina mfethu sithatha amaphoyisa asendwedwe mesithatha amaphoyisa asendwedwe ufela foneke yena uasho ukuthi kwenzakaleni mina ngihlala nothisha la nomema yabo shuthi wena mfethu umefona ke ngenhlahle oledi lakhe lifike nazi inzangane zale pipe yabo siphume kanjalo masiphuma kanjalo mina sefika ngiko report akhe manje ekhaya ukuthi sengixoshiwe esikoleni ngixoshelweni yabo ngivele ngifike ekhaya sengikhala ngathi manje into kade yenzeka manje uthi yini Andile ngithi hayi yilo fana lokhu uAndile ushuthi khona into ebeyifaka esikhomeni sami ngingazi yabo shuthi igcina ivelile kanjalo ke indaba shuthi mfethu sithi sibuya ngakusasa esikoleni sishaya ngama report nama receipt abhalwe no 10 bags yabo kodwa angabhaliwe intimba yabo bese ngiyofunda lesikole singaphansi yabo njengoba ngiyofunda lesikole singaphansi hayi isemakhaya kakhulu yabona ngisho othisha bakhona yabona ukuthi kunzima akho gesi akho manzi akho lutho uyabona ukuthi nje eyisemzimeni mina la ngihlala khona emishini khona amanzi khona ugesi khona itiye yabo ingane zakhona lapha ayiwe mfethu hayi inkinga zengane ndoda into eshela imise ithi hayi awungithela amanzi ngozipho ngiphuze ngane uvela ubona ukuthi hayi yiliwa zengane ngiyokutshela ngempela ngingashaya lento shaya wa amasakho ngiyokutshela ngempela professor hayibo
enye into ngima ngixoxa abafethu bethu ngathi umdlalo wafika esizulwini ngqo ngafika esizulwini ngqo yabo la ubona khona kahle ukuthi uyishela intombi iminyaka emibili ingakuqomi uyishela intombi iminyaka emibili ingakuqomi lokho nje kumise ngento encane eyibonayo ukuthi into engekho lokumise nje ngento encane eyibonayo ukuthi into engekho ithi ikhama zosipho ngiphuze nganele yazi mayisho leyo nto esho namalume ngathini indawo esithi masisekhaya sibuke phansi ngoba kuyiwa sibuke phansi kanje yonke iview yakhona uthothi uyibuka yonke uphezulu ubone mhlambe ngobuka indawo mhlambe usebhanoyini uthothi uyibuka indawo enkulu kodwa uyibuka wena ngazi uthi incane bewufunda kuleyo ndawo enjalo ke shuthi la vele namaraza ngasekhaya amadala omsenti afomele khona la no dumi shuthi nje ayazi inombolo yangapha ayazi ukuthi la izingane zakhona ngendlela eduma ngayo mawufika namanzi afreeze waphethe ngejuice bottle zivele ihlanye zibuza ukuthi uyifake kanjani lento la ngiyakutshela ngempela baba vele zingane ukuthi uyifake kanjani lento shuthi ke wena mfethu la kulesi ngikuphela kodwa prof kwethu shuthi la kulesi sikole mfethu kukanjani kukanjani la kulesi sikole ingane zakhona nothisha bakhona ngingathini kunzima nje kubona ngoba bengiphatha nje phone lenkulu imobhise lenkulu engaka isiqophelo semobhise isiqwembe lekhala kubomsindo ongawazi eshuthi lana wona mfethu kwenzakala kanjani la kule sikole into efike ngilimaza futhi uphatha imali ngoba manje kule sikole lesi ngifike wena mfethu utho mhlambe ngiphiwe u200 kusona wenyanga yonke le 200 mhlambe kufike no-anti wami ulungile lo semhla mhlambe ngipha nawe 200 yazi le mali ngizoyishintsha professor ngishintshe ngenze o10 o20 kube ngathi nqwaba imali ngiyifake la eshethini professor ngiyifake la eshethini kube ngathi nje ibhoze yabonga ngishilo into njana mangehla ngiyakulesi sikole benginika imali ukuthi ngigibele kodwa bengivele ngibilile la entabeni ngoba kuseduze bengehla ingubo ngiyiphethe kanje ngekhothenga yonke into ngiyihambela ngophaqe ngekhanda mangifika phansi ngifike yabo ngisho thisha bebengisaba bafubona ukuthi yabo ayikho into engizoyifunda la mangisatshwa othisha yikho into engizoyifunda la yabo esho nakhona yona mfethu kube khona ukuthi yabo mfethu mongadalelwanga into usungadalelwanga into yabo ukufunda mina bengihlakaniphile kakhulu esikoleni kodwa ngigcine ngingafundanga ngezinto obonayo ukuthi ayingathi ngeke yabo khona uthatha umuntu udalelwe ukuthi asebenze kodwa hayi ngemfundo noma hayi yabo esho ukuthi ngi-end up ngingene kanjalo-ke wona mfethu ema-drugsini ngoba ngisho nakhona la esikoleni abafana bako-10 ngifunda u7 abafana bako-10 bezwa ngami ithi khali insimbi sebengilindele eceleni komnyango yabo ngangaqhubeka kanjalo wena professor ngifuna sibuye la entombini ethi khamathi ngozipho ngiphuza ngenene uma utholana nabantu abakanjalo ngiyazi ukuthi kubantu bami balalele bayayifisa impendulo ukuthi kwakumele uthini uma kabantu abadala sebekutshela uphendula uthini intombi mayisho njalo hayi phela professor nami ngafika khona iPiliyoni la njengoba bengisho ukuthi sifomele khona la phansi kwentaba yabo khona umjide ekuthiwa uSandile uPrescott yabo ngiqondela ngizwe emsenti echasha ukuthi la nakhona hayi ngendlela ehle ngayo le ntombi sikhona nje isithombe sayo ngiyamtshela kodwa manje into engimise ngayo ke itheni ithe mangingagelela amanzi iphuze yanele ngozipho hayi abahlekanga kanje sisetha vele lapho kwaMajozi abahlekanga kanje kwathi ngempela nje ngathi kodwa manje wagcina uthini ngathi malume ngigcine ngithe hayi sizophinde sibonane ngoba nayi nenamba yayo nani zonke izinto zayo yabo kwathi wakhuleka nje leyo nto ubala kabi ngazi ubani noma uthi la Majozi wathi hayi nami ngangahlangabezana nenkinga enjalo kwathi inkinga enjalo yazi ufuna isolve kanjani ufuna uyilinde libalele ilanga ngathi ungaya ngalezi ikhathi ngoba ingane zalapha zikho emfuleni uye ngalezo ikhathi futhi mase umaka isithunzi ukuthi simi kanjani isithunzi masithi uyikheleleke iphuze yanele ngozipho mase uyatshela ukuthi hayi nawe sisi ngizocela nje ngelozi yami usibambe lesithunzi singangeni kulamanzi ngoba make sangena kulamanzi azobe sengasekho clean ayiyavele yaphela kanti yakho yancane ke professor kayibona kanje
Okade asathi kusodlalwa ngomqondo, kudlalwa ngomqondo, kusodlalana ngomqondo ngoba ngempela omunye ugcine give uphile ngoba nayo isuke incane kahle kahle kodwa isuke ifuna ukubona ukuthi ngempela lento ekhuluma uneshow yinayo noma uyayazi. Yazi mina yathi nenye. Yathi icela ngiyiphathele, yathi ngiyakuzwa ukuthi uyangithanda. Kodwa ngicela ube ngiphathele ichopho, ube ngiphathela iduku elinamachopho amahlanu. Yes. Angithi uyazi ukuthi iduku lufa khona nje linamachopho amane. Kusuke kumele wenze njani lapho nsizwa yakithi? Futhi nje iduku nje linamachopho amane. Ufuna ufake LS5. Eshufuna ufake into elike ibu professor ofokol. Ufake LS5. Cha, ufake ikhawu. Ukufuna ikhawu. Ngizile professor. Uyabona ukuthi ngempela intombi zasemakhaya bafaya. Yeah, iko sasisihle isiZulu mfowethu cha. Siphume nje lapha ezulwini bafo. Uke wakhala ukuthi weke waxetshulwa abantu. Waxetshulwa abantu, akekho umuntu okwaxetshulwa njengawe eSouth Africa. Uma wasilandisa bafo kwakwenze njani kunini kukuphi? Uxetshulelwa kuphi? Hayi bafo futhi lapho unyaka ngeke ngisawusho kodwa iminyakeni edlulile nje mfethu kudala yabo la iworkshop. Iworkshop emva kwenu. Esho sikwenzakalani la ngihamba nawo actors ba Marathon Man obani sasibo 3. Yeah. Isho sasibo 3 la thina ke bese umuntu omnyama bese ngambambi inkunzi. Besibamba thina labantu laba bokufika abaphatha amadola yangibamba mfowethu. Yeah. Esho nakhona yona mfethu simsukela ubuntu uphetha amadola sazi bese uphetha amadola yabo simhlaba. Masimhlaba mfethu mase ngiphuma no 18 current iwash. Labafethu baphume namafoni mase ngivele ngizayo bafethu ayike ngaphandle ngirathi mina la angazi namalini ababeyiphethe. Futhi sixabaneke sibanga le ndaba ukuthi ke mina sengikhiphe ngiyombazana manje naleli chain ngithi hayi ngirathi mina la yabo. Sigcine sibabantu abaxabanayo abahlukanayo. Bashonele ngishonele kanjengoba ngishona le selangilahle lakithi. Ndoda waqhamuka labelungu bangekusabalekeka babona ikhona la lengozi kwathi ngiqina ndoda ngapha manje ngiphaphama ICU ukhanya mshini nti mangezi hayibo ngqini ngifasiwe ngithi mangezi ngiyabonga lithi iphoyisa hayi salirelax ngithi ngirelaxelini kwenzakala ngirelaxelini kwenzakala futhi na mfethu futhi naye hayi uboshiwe kanje ngivele ngithi hayi we baba hayi cha leyo nto angiyazi hlobo futhi masibuye ngondo kancane uthi hayi lento ngiyayazi mase ngima ukuthi ngoba vele sengithe angiyazi akuthathe ngikhuleka lapho ekuthenini angiyazi kanti ngenhlanhla leyo mfethu naye lo ngishayile uthumile ukutshela ukuthi ukhiphile imetha wavela futhi wahlala ibhano wabulela leko ithando eIraq lapho ngiyongazi ukuthi ngihlalekela ejele ngizokiseke ngitoka izigcina ibona inkantolo ukuthi angeke akasekho lo muntu yabona ngitetelwe ngoba phela akusekho complain phela manje uyasaba naye ukuthi ngayibulala lengane kanti ayakafanga indaba ezethu khona mina mfethu igcine ngitetelele inkantolo kanjalo yabo ngibe umuntu ethi angeke futhi ngishintsha yabo mase ngithatha u-anti wami ula eMlazi yabo angithatha futhi kamnandi angisabhemi lutho kodwa sengibuya khona la ungeni yabo ngiwele eMlazi ngisho ukuthi eMlazi ngifike ngiyibambe ngoba impela mina into mase ngithi ngiyeka bafo ngoba even ngisho nayo ungale mase ngithi ngiyeka ngale ukuthi mhlambe ngose ngithole ama-methadone mase ngithi quit mfethu yabo futhi nakhona yona mfethu ngihlale lemhlazo wena mfethu siyibhemela insangu kwamnandi wena mfethu mase kuba khona omunye umuntu ke wena mfethu omunye umfana iphara ngidami ngibile iphara ngayeka imostezi nje njengoba sida kamashenti sibila amaphara sawayeka amawunga sesibhemela insangu yabo esho na mfethu professor mase kuvele umfana abuye ezela ekhaya isesitolo kunesitolo wena mfethu
ne-content edayisa ama-Friday avula afika ashaya i-cash up ama-Friday ashaya nefoni yale ngane ngize sengimenyeza owe Andile makithi ngiyavela ngiyeza ukuthi indlela engibizwa ngayo akukho right yabo nginyuke fast mangithi ngiyeza kuthiwa Andile sengijontshwe imali engango-2000 lana nefoni kankanye kanje ngithi manje nina ngeke phela ukuba angisoli umuntu ngisho noyedwa ubona kuthi umuntu ake wafika la yilo fana ekuthiwa uNgqulunga angibona ngithi hawu showcase ngibona emajiteni-ke nami ngibatshela majita nakho-ke phela engithi wazi lokhini ukuthi kuney'kimu yeah basibiza ngabafana boma basibiza ngabafana bonese basibiza ngayo yonke into abayithandayo yabo kucushwe nevele kube sebeyinyathelile kanjalo ezivele zigule zami kuthiwe manje siyakhona ebazithi siyafika khona shuda ziphethe enye inani le nani le inenhlamvu ezithu yabo iphezwe iminya le nani kathi bake ebishaya lokwana ngibishaya ngebharela vele sisho isibhamu yabo nje wasisho isibhamu nje kucaca ukuthi uyanqanqazela naye lo mfana ayacule yonke into izobuyisa kanje izobuyisa shizona mfethu kuphonqa ukuthi afanele ayibuyise ngempela lo mfana lo ifoni yazi wayibuyisa ngihlamba kula ko past 6 ufana nje omdala nje mtela ngisho kunami kodwa ngendlela wena mfethu besebhede ngayo mina ngisho ngathi ungidala ke mfethu mase ngibona ukuthi sefuna ngibhekane nawe ngibhekana nawe ngoba ngavele ngamvalele ekhejini shuthi kune veranda iyavalwa nale ngala iyavalwa ngamvala la everanda na iPhone la phansi boyile nalezi zinto soceca amazambane imali ke ibangisabuya wathi efike umnikazi wesitolo ufika ngimphethe sekubomvu indonga ngesicathulo yabo wayisho ukuthi athukeke nayo anti hayibo Andile kwenzakaleni mase bayamdlalela ke isitolo nefoni nayo uyayibona la phansi yabo yabona anti uthengeke shuthi angayizwa leyo mgqonqa yabo kanti khona noma elinye iphare noma washela imoto shuthi mase limculela yonke into ke selimdlalela lonke udaba ukuthi hey uyingozi mubi shuthi wena mfethu kucaca ukuthi efaka ngisukeke manje lemlazi ngoba ngiqhumisile isibhamu emzini wesosha isosha liyabuya ukuthi yabo shuthi lingiphi imali engango2 blocks i-antiza lingithekele negrosa kamnandi ngihamba ngibuyela back ke Ndwedwe ngibuyela back eNdwedwe hawu ngiyafika hawu amajita wonke-ke manje asebhemiwunga hawu majita asebhemiwunga futhi lonke manje kuphoqeke professor ukuthi ngoba ngeke ngihlale ngedwa ngihlala nawo la majita kuphoqeke professor ukuthi nami ngigcine ngibuyele kanjalo ewungeni kodwa kubuyeleni kwami ewungeni mase ngivele ngenza njani kule 2 blocks enguphethe ngihlale ngizela isithawa ngizothenga amahafu amabili mangithenga amahafu amabili professor labafana mebesuka la beyoyithenga iwunga mhlawumbe bakhokha mhlawumbe i-return it was 30 rand i-return ngibona ukuthi hayi no la ngizoyenza imali ngivele ngisuke ngizela isithawa ipaka isilala lapho lapha amahafu amabili ngwafaka esweni ngibuyele ngitshela iprofessor ngiphele ngisho u3 days la amahafu ngendlela sesihanga isidakamizwa kuleya ndawo ngibuye yabo eshuthi ngigcine ngicacele kanjalo ke professor nami ekuthenini nona mfethu ngibuyele esibhemeni uyazi ke mobhema professor umphakathi uyalungakhululeki ngoba manje niyaphithizela nibaningi lana abafana umphakathi ususungasakhululekile akukho mhlawumbe lapho kwabanjwa khona uyoganga wafica igawulo ezabekwa yashindoku professor entweni njalo akukho mina la kodwa ngiyabonakala professor ngoba angazi kanjani esho na professor naye nginto shuthi njoba sijova nje yeah eshuthi kunento wena mfethu okuyizwe uyifile uzwe ukuthi ngeke engazikhona into wrong yabo yeah eshuthi na mfethu ngithandaza ngumuntu okhulekayo yabo njalo ngiyathandaza kodwa manje kuthini umthandazo wakho ucelana ngithandaza nje ukuthi hayi inkosi ayisigcine inkosi yami isikhanyisele indlela zethu yabona nje kodwa professor ngithi mangihamba la kunendawo ngithi mangifika kuyona ngifike lo usinga ngempela kangangokuba professor mina ngumuntu ngikhule ngumuntu
kahle kahle othanda ukubheka izinto emafonini yabo kangangokuba ngisejele sekigugulishela ke ngolontonjana Illuminati yabo ngithola ukuthi hayi izinto ezidlizambana likaBhondo ke lezi zama Illuminati futhi ngigcina nginezithombe ke zama Illuminati kanjalo yabo ngoba ngisho sisafunda esikoleni sasiyithanda kakhulu lento and futhi besha abantu yabo umuntu ashinto uthuke kwawena professor akutshela ukuthi ufikile wazomlanda ebusuku wasasambe yabo into ikuthuse kwawena ukuthi mina yabo into enjalo wona professor yabo esho ukuthi kutheze kuhamba njengoba sengijova nje ngithi yabo mina ngingaba impela iyona Illuminati kodwa ke ngoba vele sengisebenzile nasejele ngiphakamile ngingaba Illuminati kodwa hayi ukuthi ngidle abantu ngibe semzini ngibe Illuminati mhlambe ngegazi lami kangangokuba yabo bengijova umqala mina professor bese ngiqeda kushiya ujovo bese vele nguphakamisa ujovo good ithi mhlambe kusale mhlambe drop yegazi lethi tsa inyuke phezulu kathi inyuke phezulu bese nje ngifike uphakamisa u8 engifike nguhlanganisa emva kwalokho ngizoza ugufu umnandi kanjani yabo ngiluza yebo lento that's yenzeka izwe ngeke lento ngathi yenzeka ngempela professor kodwa manje ekugcineni professor mfethu lento ngisayitholi kahle mfethu angisayitholi ukuthi ilahle kaphi angisayitholi kodwa kahle kwenzakalani hayi manje mfethu yonke imizamo yami nje mfethu engizingayizama ayisaphumeleli kangangokuba ngisho umphando umuntu oyiphathele ngamakhalibhothi ngamathini mina mfethu ebamba leyo nto kodwa manje sengikwamphando ngivele ngingawutholi professor mfethu kwamathini lawo ngingawatholi kube nzima yabo sekunzima yonke into isinzima manje angangokuba bonke abantu professor sebeyangisaba bonke abantu sebeyangisaba angazi mfethu angazi wena kwenzekani ukuthi uhambe nomuntu ebusukelele mhlawumbe noma khanjwe nawo lele professor ngabe ngiqamamanga yonke into mina ngiyenza ngiyibuka ngiyayazi kukhona okuyisimanga kwakwenza kuzona lezi zinto ze-Illuminati akukho kuyisimanga engakangakwenza phandle ukuthi wena mfethu ngiyazi wabo ukuthi njengasenombolweni ngithi uyazi enombolweni ukuthi kunemphongolo kunomphongolo kaNozala kunomphongolo kaLoti inombolo phela i-Illuminati bavuka ngakuthola konke lokho esengikuthole inombolo i-Illuminati yikho kuchithwa igazi ekugcineni ngoba kuchithwa igazi ekugcineni njengoba i-Illuminati nayinombolo wena mfethu ngibona ukuthi hayi shuthi umuntu uyiyona ngempela lento yabo ngibona ukuthi shuthi umuntu uyiyona ngempela lento shuthi umuntu uyijoyine ngempela lento ngendlela ekwenzeka ngayo bafo izinto ayisahlangani-ke manje angisazi noma mhlawumbe wena mfethu sekunokushayisana kwezinto ngiyabona futhi ukuthi hayi ngoba professor mfethu hayi ngiyakwazi ukuthi ukuzwa serious ngiyakwazi ukuzwa khona into engike ngiyifile and futhi uma ngike ngayifila ngitshela ukuthi Dago Blue ngizoyijika njengokuthi mhlambe ngiyanyuka ngiqhamuka ngala noma ngisuka la kuBorder Park yabo ngiyezwe ukuthi hayi yabo manje endlela engihamba ngayo engathi akuyona ngiyajika same time mfethu no man ngokucabanga kwakho yini engaqeda idakamizwa kulesi sizwe hayi mfethu njengoba ngisho uyabona mfethu liyabhubha likaMthaniya liyabhubha mfethu kangangokuba futhi mawuthi uyabuka mfethu kahle leli drugs lifike lathatha izinsizwa lezi ezistrong ngayo yonke into mawuthi uyabuka i-drugs lifike lathatha izinsizwa lezi ezichithiwe emqondweni ezinesibindi yabo into engiyangihlezi ngiyitshela abafethu ngithi bafethu kufuna siyigade lento ngoba bafethu kuyothi kiwa le empini thina sibe siya le esiyofunana namaqhaqa leyo nto ngithezi ngibatshela abafethu bafethu yosala kubhubhe kungonga imindeni yabo mase ngazocabanga thina
ngoba ngempela mawusabuka ayi professor liyabhubha kufa umuntu usuku nosuku liyabhubha mfethu liyabhubha kuye kuthini kuwe makhona umuntu oshonile mfethu angiphatheki kahle wena mfethu ngoba bengumuntu wena beshuthi ngokuthini wena mfethu ubantu wami unesi yabo bengijovela abantu la ngikhulekele mfethu ngithi ingane kanesi wami uphoyisa ngoba wena mfethu shuthi umfowethu omdala uPhiri umvelo umphathi wabase Life Radium yabo shuthi mfethu ngivele ngihlanya ngithi bobami uphoyisa mama unesi yabo shuthi mfethu kodwa hayi ukuthi phela ngiyachoma yabo ngisizela abantu nje mfethu ngokuba ngisho ngifica usinabane sequmbile kube mina ngigijima ngiyashona ngale la kunama ambulance noma yini yanto la kunemoto ekhona yedumbe evalekile kaHealth ngaze Department of Health ibani ngifike ngibabemeze nakhona hayi buzani nizolanda izinto zabe ziyaphela lana yabo sakuyidlalela kodwa ngiserious uyayibona into enjalo kodwa sekuhambe professor kwaphela konke lo ngoba ngiyabona ukuthi kahle la ngathi kuliwa nami bathi bengizonda mfethu ngathi abasancane mfethu abasancane akusafani naqala ngani noma ngizothi umona noma ngizothi yini hayi kodwa nje mfethu hayi ubala abantu bakini baseyikhundleni ubala abantu bakini abasebenzayo ngabe mhlambe ukukhula ntofontofo kungaba nomthelelo omngana athi ugcinile uyilo mqubo yiwo namhlanje professor ngingasho ngithi kuya ubanga futhi lokho kodwa into ebanga efuna baqaphela kakhulu abantu abanezingane zabafana wefethu induku ayakhe induku ayakhe inokuthi yakhe induku iyabhidliza ngoba nina professor into engayiqaphela yabona mina bengike ngize sometimes nginqamele kona ukushawa kunokuthi utshelwe ngomlomo uthethiswe yabona ukuthethiswa ndoda kuyangena uyezwa ukuthi hayi liyakhuluma yabo into engayiqabalisa abazali nje ukuthi abahlale phansi nezingane bayitshele bazeluleke ingane yabo ngoba professor ngimncane ngendlela ebekwenzeke ngayo ngithe ngimncane mhlambe nginoba ngoba besifunda u3 shuthi sangena kwelinye professor ngangena kulona la safica khona yonke inhlobo yesibhamu ngisho uzi professor ngisho uzi shuthi isibhamu lezi ezineso nje esikhulu impela esinompilo omncane ngangena leso sibhamu na professor ngifunda u3 shuthi ngokupayisa ke wena mfethu nokuthi siyingane lento singena kule hlathi lele kuthiwa linenyoka angingena nhlobo kulona singena kulelo hlathi ke thina professor masingena kule hlathi shuthi kahle ibhamu ezayitshingwa istate ngekhathi zezimpi ngoba le bhamu soyibuka sina namaclamp zilenga amaphepha abhaliwe SAPS yabo shuthi mfethu sithathayo ke wena mfethu ke sidlalele ngazo ke wena mfethu amaraza ayehlakaniphile nje nango 50 rand nango 20 rand sakunikeza nje isibhamu kanti sizovela wena mfethu sinikeze umuntu umfana kuthi uhlomani simnikeze 38 lo mfana lo itime lakhe umkhulu wakhe uyi-government board kule sikole lesifunda kusona mina ngihlala no-principal wakhona la kule sikole futhi mfethu sibizwe-ke ngokuthini ngikhule ngumuntu siwubantu abahluphayo-ke yabo ukubizwa i-ofisi nje bengasesiyo into esithusayo kodwa professor ngitshela ukuthi sathi sibizwa ngalelo langa ngathi mangithi kuyayibuka nale 38 phe kwetafula kade simnikeze ngayizolo lefana inenhlamvu eyodwa nale 38 phe kwetafula yazi ngathi ngingena ngashawa nganye impama ngapina kanje yazi kwashawa mina kwacula accuse usibuko seceleni wathi hayi impama zikhona akasasho ukuthi zikhona wathi zikhona sayithatha isilaheli shuthi babona othisha ukuthi hayibu nazi ingane zithini zikhona ukuthi mfuse kini ambanilanda ezinye yazi nje bathi ufuse kini ambanilanda ezinye uva lokho uyazi mfethu
sesiyafika shuthi umuzi wokuqala masiphuma la esikoleni siqala kaNgcobo kubo kaBhamji masifika kaBhamji hayi akhipha u2 uBhamji athi ngiyikhipha mina ngaka bafethu hamba nazo zonke shuthi wena mfethu mase thatha isaka kunethoilet lomgodi afika iphose ethoilet lomgodi yazi sonke sesenza semtini sathe 2 the rest ebutheletheni lomgodi 2 the rest ethe ngoba ngisho nalesame engishoye uzi mhlambe kwathatha mhlambe inyanga yonke ukuthi sifike ekhaya sahlala emobeni ke zona kodwa ngiyalelela ngasikhishiwe kwathi wasilandi ngasilanda isimobeni ngasiphose etoilet ngaprofessor ngasiphose etoilet impilo yakho konke ukhula mangibuka ubuhlezi usesayidini elwrong lempilo ethu angazi ukuthi yini yenza lokho bafo ngoba ngikahle kahle ngishuthi ngisho nje ukuthi kushona wonke umzali weoledi ngoba yabona uma umuntu uthando likamama lubaleke kakhulu ngoba mangithi ngiyabuka ukuba bethu oyedela likhona hayi ngabe hlamba ngizake ngiyenze kwayilesimo engikusona ngoba wona mfethu ngathi nase ngibona ngazi ukuthi shuthi le time yami lidayisa ngami kulo baba yabo sengibheka nje into eningi ukuthi indaba yena ubaba ngisho ngenza icala sengibaleka ngithi ngimtshela ngithi hayi time ngivele ngafohloza ngoba ngenza u1 no2 no3 yabo mangithi ngiyafika kuyena wethu ubaba mewangena le moto lo baba ngizoza ngoba bese ngibiza woza Angel woza nangumsomo uyakubiza yabo kube into kanjalo ke professor ngibona kodwa mhlawumbe babekuvikela ngoba uba umuntu olawulekayo ngicabanga ukuthi abuze emgaqweni professor bethayi hayi kona naye masibuya ngaseqinisweni mhlawumbe wayebona ukuthi yena umuntu ongakwazi ukuthi akwenze ube umuntu yeah professor shuthi wona mfethu kube njalo ke professor shuthi mase ngiplan ukuthi ke manje hayi nje past month ago ayizayifosek equity ke manje sek share phansi yonke ethi ngasuka la bafo kunaleyo feeling ukuze kunento ethi goduka kunaleyo nto ethi goduka professor kutshela ukuthi ngangenalo ngisho iqhuze lilodwa leyonga lokubhema ngingenayo ngisho imali lekasikilidi yokubhema kodwa ngasuka ngaqonda eVredem Rank yabo mangiqonda eVredem Rank futhi ngithi ngifike nakhona ngibeke nje udaba licaci ngithi ya ngikhuluma nalabafethu laba bagade umzila vele ngithi hayi wenkabi zami futhi nakhona laba fethu ngumuntu ofisa uye ekhaya ngokuba wona mfethu ngibatshela nje straight njengoba kwenziwe recycling nami sengidecide ukuthi ngibe umuntu oshintsha impilo yabo eshuda machida ahleka manje kanjalo ade mfethu hayi uqinisile mfethu lento esho iyona nesethi athi angene eTaxini akwali bethi angene eTaxini nje kanti akakhulumanga nomnikazi odriver itekisi ke professor ngasiwa la ngigqoke ophakabele le bamhlophe yehle ngishona eVredem yathi sizofika eVredem ewobuza udriver wathi hayibo imali yami ayiphelele kwenzakalani iphi imali yami wena mfethu shuthi nakhona kube naloko obukhixikile professor ngibona ukuthi cha kulo ngiphika into mina ngomuntu lona professor ukhuluma into straight into mangiyazi ngiyayazi mangayazi ngiyazi uyayizwa yona shuthi mase ngivele ubaya ingidle lento ekuthiwa i-conscious ngithi hayi imina engingakhokhanga ngikhulume nalo mfethu kanje shavela athi uyakuganga udaki yona sokufika eVredem uzokubona yazi bangipentshele ekholeni mase eVredem bangenzani ngenduku wangenzani ngenduku lomjida kanti ngenhlanga mangithi nasi isitini ngavele ngavuka nesitini nami ngasho yazi kwayila ngiphuluka ngihamba kanjalo ngasuka from Vredem to Ndwedwe ngenyawo professor imoto zingidlula zonke kodwa kusuka eVredem kuya le phezulu ngendlela engaziwa ngayo nangendlela engidume ngayo ngazi ukuthi sesengishiya kanjani ngaze ngafika from Vredem to Ndwedwe ngenyawo yeah baba professor uyowenzana ndoda silindele ukuzwa phela ekugcineni shuthi la wena professor into engisendoda professor bethu yabona uma umuntu
usukhulile ngoba phela ngiyabona ukuthi angeke phela manje ngeke professor umuntu sengathi manje akasazazi noma akasayishayisani ukuthi ukuliphi side yabo ngikuthina namfethu njengoba ngingakhulelanga ekhaya even ngisho i-birth certificate yami ID lutho esho ukuthi mase ngithi namfethu ake ngivele ngikhuphuke straight manje ngiyendwedwe ngiyo-investigate ngalezi zinto mhlawumbe ngizogcina ngikuthola noma yini enane ID number yami yabo ngenyuke ngendwedwe uma ngathi ngiyafika endwedwe hawu nkosi yami nekade ehlala khona ithana sekwavele mfethu kwastrishwa kwakhishwa ama-aluminium kwakhishwa ama-handle capa phezulu uthayeli usuyashoda esho ukuthi wena mfethu ngokuthini professor ngiyazi ukuthi bengihlala ney'ngane o-Asante ngidla kade kutshengwa khona udoti ngibheke nakhona professor ke zingavusa professor ilonto njana isevathu isevathu lesi sasechibeni lesesihlahla lesi efakwa kanje la ngavusa leyo nto ngayiqale ukuthi lento kanjani ibekwa yini lento ngoba phela lento akufanele ngabe la yabo engikufuna ngingakuthula yabo mase ngithi okay angibuyele kulo baba lo ebengimsiza yena lo Msomi ye manje ngibuyele kuMsomi ke manje mhlawumbe uMsomi khona into azoyikhipha yami ngoba bengumuntu wena mfethu kahle kahle oparticipate esikoleni nangokuba ngisho ama-trophy okugijima yonke into uyena umuntu mhlawumbe ongasabe nenengwane yami ukuze ngikwazi ukulungisa impilo yami yabo esho ukuthi mangifika ke professor kube kona ukuthi amajita kahle kahle awasekho sekukhona abafana abancane yabo njengoba khona abafana abancane ngithi ngiyaziwa la endaweni ukuthi ngikhule ngihamba nojikizwe abantu abadala bayibhemela insangu abaphuzayo yabo esho ukuthi manje mase ngihlena lezi ngane abazali futhi abasakhululeki sengathi manje mina ngiza nentshayelo embi kule ngane yabo kanti mina professor ingane encane ngiyayitshela mina ngoba even ngisho enombolweni ngumqashi ngumzali wabantu enombolweni wena mfethu ngiyakha angibhidliza yikhethi mina mfethu umuntu umefika kumina ezofuna into mhlambe ngithi mhlambe ezomsiza angikwazi ukungamsiza mfethu nginawo manje ukumsiza ufinyelela kanjani esigabeni sokuthi uthathe inombolo iziphi izimo osubhekene nazo uzofika esigabeni sokuthi uthathe inombolo ngabe inhle inombolo noma imbi mfethu inombolo inhle imbi professor inhle imbi inombolo ngoba shuthi mina inhlanhla ngibe nayo njengoba ngishilo ukuthi ngimncane wena mfethu bengihamba no-accuse oTolman wonjabulo shuthi wena mfethu ngangena kanjalo ke nombolweni mina ngoba ngahamba nabo ngimncane ngayi-adult yabo ngimncane ngayi-adult iwazi ngeke o-accuse bakho babe yisebenzini wena ube imphathi yabo njengoba ngihamba nabo o-accuse bami vele ngisisebenzi yabo ngangena kanjalo ke nombolweni ngase ngiqhubeka la ngathi lase ngifika khona kulesibanga engikusona sikaSayitsheni uSayitsheni uSayitsheni ngokwenzani usuke wenzeni uzofinyelela kubona uSayitsheni kahle kuyasetshenzwa mfethu kuyaphakanywa kuyahlatshwa kuyahlatshwa uzofika kulesibanga ke ukuthi ke ubuSayitsheni ushedi kushoda nje mangaphela futhi ngihlabe futhi ejele hayi sengayigunya kanti ke lento yokugunya ngathi ngisentence mina la ngiyake khethe zilalela mfana wami ngiyakwazi ukuthi winsizwe elwelayo ngicela ukwenze konke kodwa uqaphele ukuba phambili yizo leyo ngisangena leso siyalo professor ngokuba yabo umuntu omdala emekuyala ekujezi mfana wami ukwenze konke okwenziwa abafana kuphela uqaphele ukuba phambili imnanjalo professor wethu kanjalo professor yini kumele yenziwe abazali ukuvikela izingane zabo ezidakamizweni abazali mfethu ufuna nabo baqaphele izingane zabo baqaphele nasemphakathini ukuthi ingane ifuna uyibuze ihamba nabantu abanjani iphila nabantu abanjani phela nje ibheke nabangani wemfowethu ibheke nabangani ngoba ngitshela professor mina umngane anginaye akekho umuntu engathi u-accuse wami kangangokuba
hayi ngithe mangifika la ngabona ukuthi hayi akho accused kahle kahle kuyasetshenziswana yabo umuntu ozothi sihambile siyophanta athi na iphone ihlabe engabuya ihlaba yena kusesikona ke lokho ngeke ungitshela ukuthi nansi into ihlabe ufuna ama izizodlaba ungitshela ukuthi accuse siyahlaba ubuwenza ukuthi ufake mina siyahlaba kunomuntu othe obhala icomment ethi onke amaphara noma osinawane bahlezi bafakwa umuntu ezidakamizweni bathi labantu abafaka abanye ake ngibuza wena usufaka abangaka ezidakamizweni ngoba kwafakwa wena imfethu ingathini kahle kahle ezidakamizweni mina ngangena kudala ke mfethu kusashaba igamu professor yabo yeah esho nakhona ngokuthiyeka ngoba lo okhona uDumi wankwanyana futhi uDumi sathi uthi umapendane kaMashu yabo kanti ase umapendane uDumi wenkabi la kaMashu yabo futhi mebuya ngolwehlana yabo abuye nawo ke lo muthi lo yabo futhi kwakunye ubuya usewufakile amadamu vele sekwamarate amadamu yabo izibhebelele damu leli yona futhi sebuya ne20 yabo wesirobha kamnandi kanjani sibuya ne20 efasiwe iyavuvuzela siyoshaya thina sizwe idamu limnandi ushaya idamu lize licishe idamu lize liqatha ke lesifubeni kanti the following week ehambile iqala inkinga isisu ngitshela ukuthi iyangibamba le nkinga mina kwaze kwafika lo kwamakhanya wafika welitshela straight itime ukuthi hayi baba kahle kahle istaff khona istaff afela sithole lo mfethu la keep iclip itime ala years zihamba naye wathi mebuya akuzazi kuphela ngisho 5 minutes lathi liyabona itime sengiphuma ngayilula kade ngifa professor kade ngifa lathi liyabona sengiphuma ngayilula ngiyemphelezela lo mfethu ngangena kanjalo ke nje wena wafaka abangaki wena mfethu futhi ngingathini lento yokuba uthathekile umuntu yabo khona umuntu othola ukuthi uyakulandela uyifuna la lento mina wethu akekho ngamfaka professor umuntu kanti ubani umuntu ushuthi abantu hey wonke umuntu uyaphika ukuthi khona ngamfaka professor yabo umuntu ongathiwa Roger yilo wena mfethu waqala njengathi kusabhenywa amadamu kodwa nje laba abamanje ayibengenela professor umuntu ungena ebona ngazi usuke sexakweni ngoba ngeke phela ukuthi ungathi ungibona isithende sihlaza mase wena ufuna ukuthi uadopte leso style kanjani lento ngingathi nje wena mfethu kahle kahle ihamba nayo Illuminati drugs kahle kahle ihambisana nje kanje omakhelwane abahlukaniswe ucingo omakhelwane abahlukaniswe ucingo omakhelwane abahlukaniswe ithupha zogwayini ba ithupha zogwayini professor ithupha zogwayini uthe ubuphatha imali eningi esikoleni bengezi imali eningi mhlambe ku5k kodwa khona lokho nje ukuthi ngushintshe ngayo sengu-DJ abazali abanikeza izingane imali eningi kungaba namngozi ubune lokho ekutheleleka legcilela idakamizweni kuyabenza ingozi professor ngoba phela professor angithi uphethe imali wena yonke attention ibuyiza kuwena ngoba ngisho uthothi ingane mhlambe ithunywe esitolo phesheya kanjani izibuye nemali ngesekhiyano na professor ayibangisa ithola ilonto njani ukuthi ushintshe kuzomiswa iclass manje kufunakala ushintshe kuwena umfundi njalo on that time yabo futhi ugcina nawe ubona ngathi kubaleke udlula wonke umuntu kanti usuyaphetha yabo singena kanjalo ngisho tshwaleni professor esihambe ngebreak sizoze sibuye ngakusasa nakho lokho umthelelo omubi futhi ingane ukuthi iphathe imali isafunda ngoba kahle kahle phela professor thina sasifundela ukuthi sazi mase siyasebenza sithola imali manje mawuzothi imali vele usuyitholile kunzima ukuthi ungabe usafunda uzofundela ndaba professor iyabenza futhi umngozi leyo nto inabo umngozi phela no sibongile ndoda ukuthi uzivakashela yeah bafo
Ngiyathemba ukuthi kubantu abazolalela uhlelo yebo bafo, kuningi abazokuthola lapha. yebo Umuntu uyayikhethela ukuthi ufuna ukulalelani. yebo Ubani afuna ukumuzwa, ubani angafuni ukumuzwa. yebo. Ushaya inkosi Malanga esibazi lapha ekhaleni. Isona nje le nto nje uyayithenga. Phela professor yabona engiba njoba ngithe ngabhonga Ngiyabona impela. yabona nje kanje nje ngabhonga sengibhonga emlonyeni wakhe boxa yangidedela Awubox. ukuphoxa kabangazi yabona ngijabozila Hayi yabonakala. eyithe nje ngimfethu ngathi boxa kwela nje sikadlala professor. No mfowethu sibongile futhi ukuthi ube ingxenye yohlelo lethu. Yeah. Njengoba bengichazile emaqala uhlelo ukuthi uhlelo olokuqwashisa abantu akusilo lethu una ingane. Lutho professor Mpilo. Hayi nganangane bosinawana madoda. Professor ngeke ngikamba amanga shuthi mina kahle kahle iqiniso nje. Hayi ingculazi sokuyabulela kakhulu ekhaya ngimncane yabo. Sithi nakhona singaboni babulawa ingculazi sibone umuntu eseshonile sesihlina endlini yakhe ukuthi hayibo amaphilisi amangaka yabo. Shuthi ngakhula ngumuntu oyisabayo angangokuba professor ngisho ithekeni ngiyithemba mina ngibhanqa amakhondomu professor kangangokuba wona professor uyazi manisakhula niyintwana kahle abengithekeni leyake indoda kade yashona into esivele nje mfethu yaziyo ukuthi nele iya tracker uthi mhlambe ngishobile ngiyobheka ithekeni nami nowa sengihlangana nale thekeni sengiyihola yabo. Kanti mfethu ngiholisha ngani ngibuze nama razor professor ngathi ngiyabona ikhondom esiziphandla professor. Yimi loyo ndoda ngiqonde eshaweni. Uholinja. Yimi loyo ngiqonde eshaweni professor. Ngiyoni kuli bibi ngize ufaka amanzi phakathi empilweni ngitshela professor kuze kube namhlanje iqhokuse ngizange ngilithole. Ngicela ukuphinde professor. Kuze kube manje professor singa-check manje iqhokuse ali. Yasebenza lento kwaZuma ngathi hayibo. Ngiqinisile Ngithiwa isebenzi le nto leyo uzomislead umphakathi wami. Yasebenza ndoda. Mhlawumbe yazinenzeka. Angithi thiwa mawulala lo muntu odla amaphilisi. Ugcina ingasaphumi kuye, ugcina engasanindi umuntu ngayo. Hayi ukuthi wena ngoba wageza uzombulalisela abantu bami. Ngizempela professor. Nami ngase ngisho ukuthi hayi qinisile uZuma. Kahle ngimjengane konke ukuthi hayi bafana uqinisile ngoba ngacheka mhlambe nakhona ngithi hayi mhlambe saqashile kodwa kwaphela mhlambe nyalo umthathu hayi kwela ngikholwa ngathi hayi futhi qinisile futhi nje lapha emgaqweni nawembathi namuntu ivethu lemgaqweni angembathi namuntu ngiyinkomedla yodwa nje kanje kodwa phela bakhona ke abafowethu labesihlangene nabo ngokwenombolo ngoba phela uyazi ukuthi emgaqweni kunabantu uthola ukuthi uchajelana nabo ngokwegazi hayi ngoba kumngane. Yeah. Sengisho ukuthi mina awuwenza umkhubo. Abantu besifazane wena professor ngeke ngohlala naye isikhathi eside wena mfethu uvula nyamalala ukuthi washona phi. Ngathi ngiyabuya kwathiwa uthathwe imoto uhambe namablessa ngathi hayibo. Kwathi uhambe namablessa. Bengisalala la kuBhota Parking ngaleso sikhathi. Usuneminyaka emingaki nje ungamazi umuntu wesifazane? Hayi professor hayi iminyaka emingaki. Mfethu yazi semgwaqweni la mfethu yabo. Yona leyo nto ebhedayo kodwa mfethu jazi ukuthi phela ikhehla lilonto nje mfethu kuphela nje. Ngoba ngeke uyithole intombi kulezi zinto ehlala nazo izinja. Hayi akusezona. Into sozoyiphesa eceleni ibalansise ukuze ukwazi ukuthi wathethanyana hayi ayisekho. Iyabanjwa. Hayi ayisekho professor kangangoku. Igama lami nguprofessor Ngwamkhize Ngidabale onongoma esigodini sakhe umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu lokuchungechunge ecindezela usubscribe button ucindezele nebell okuzokubeka kwamahla amathuba ukuthi makhona esinye isiqephu engisposa izoqanqeza ocingweni lakho uzothi mawungena ngaphakathi uzobe usitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho ke mina sengingcenga.